Ake sixolisele umfana wami lana, ake sixolisele umfana wami uMabizela uMenzi. I-album laphana ibhekene nama difficulties ukuthi iphume. Kunemikhuba emisha eqalwe yilabantu laba abacontroller ama media stores. Umfana indlela ayifake ngayo i-album yakhe uyifake ngendlela eprofessional kakhulu. And then yayisi-disturbwa ke abanikazi bo YouTube no Spotify. Abanikazi bale inkundla ke ezidlala kuzo music ibona ke abasabotacha abaculi bakwethu. Abaculi bethu hayi ngoba be unprofessional. Basabotathwa ilezi itolo lezi esesathenga kuzo noma esesalalela kuzo umculo. Njengamanje nje i-album kaMenzi fanele ngabe iphumile izolo kodwa ayiphumanga hayi ngenxa kaMenzi kodwa ngenxa yabanikazi beyitolo o YouTube no Spotify no Apple Play Stores. Bonke lezi indawo lezi ezidlala kuzo umusic izona esabotacha abaculi. So asimxolisela umfana iyeze album kodwa ke umbono wethu singomakhanya ngicabanga ukuthi ake singalimemezeli usuku baculi. Ake singabe sisalimemezela usuku manje. Ake nje silolonge abathandi bomculo sibalolonge ngokuthi i-album iyaphuma maduze. Uyabona album iyaphuma maduze anytime selingasho anytime from now izwe selingasha. Ungasho ukuthi izwe lizosha ngaleli usuku. Ungasho ukuthi izwe lizosha ngayiphi dethana nje wena noma inini ibhodwe selikhishiwe eziko ibhodwe selikhishiwe seliphakiwe sesiyaweta manje sesilinde waiter ukuthi baluweta ibhodwe lifike emakhaya. Uyabona ke masingenza ngaleyo ndlela ngoba vele sekucacile ukuthi bonke abaculi bazoshawa induku eyodwa. Lezi inkundla lezi zomculo zenza ukuthanda kwazo ebese kube ngathi abaculi. So asimxoliseleni ke bakwethu umfana uyichazela indaba yakhe siubonile uFacebook. Menzi siyabonga mfowethu kuseyiko njalo kuba professional lokhu ukuthi us-update. Kuseyiko nje ukuba professional u-update abathandi bomculo wakho. Ungabenzi abathandi bomculo wakho baze bakujaje. Ungasenzi size sikhipha amagama kanti inkinga yikho kuwe nawe uhlupheke njengathi. Uyabona? Ungalindi size sikunethe, ungalindi isichotho size sikufice. Khipha nje i-information kusanesikhathi sazi ukuthi we are moving forward waiting for umusic wakho. Uyabona? That is a professionalism. That is professionalism. Akona ukuthi uthanda ukuchaza lokho ukuthi uprofessionally uchaza into enesidingo. Uyabona? Professionally uchaza into enesidingo, uchaza into ekumele uyichaze vele. Uyabona lebe kumele uyichaze. Siyabonga nje mfowethu bakwethu asulindele umculo womfana. Ungaphuma nomnini ungaphuma umculo womfana. Ungezwa nje ukuthi ungena ku YouTube sekuthe qhu sewuphumile umculo. Asibonge ke bakwethu for your understanding, asibonge for your perseverance. Thank you so much. Kade zintsha ngiyasidakelwa.